kunokubona futhi ukuthi kuyaye kube khona imhlonyane, kube khona Yes. imemulo, kube khona nalapho khona intombi ifika esigabeni sokuthi ibe unkosikazi Yeah. ophelele, ukuthi futhi leso sintu leso sigcineka kanjani singenasici, sigcineka kanjani kungalahleki eyona yona nto ebalulekile. Nokugcina isithunzi nokuhlonipheka kwey'ngane zesilo, okuwukuthi uma sibiza sisabele sehle siye emkhosini womhlanga, siyaye sithole ukuthi kukhona iy'nhlanga ezahlukahlukene. Yeah. So, uma kukhona umhlangano ofana nalona, siyathokoza kakhulu futhi mina besiko Yeah. ukuthi siyakwazi-ke futhi ukuhlala phansi njengoba bengishilo, njengoba bengiphendula lo omunye umbuzo ukuthi